simshayele umafundisi. Simshayele umafundisi. Sithi simnimutolo. Ufanele sinoko. Ufanele mphakanyiswa. Uyisulu yasalana. Uyisulu yasalana. Hallelujah. Singahlala phansi. Ngibingelele ibandla likaKristu. Umfundisi engekho phakathi kwethu. Ubuholi bebandla, obaba, omama, iyouth kanye nezingane zeSunday School ngegama likaJesu. Hallelujah. Khotha marishane meola lenkapilo urindumela. Hayi thina mama bengaphambili uthi sawubona Ntombi. Sawubona. Hallelujah. Ayibonge inkosi yaphakade. Amen. Bazalwane ngiyaphuthuma. Isihloko engizokhuluma ngaso namhla. Ngizokhuluma ngenyoka yethusi. Abantu abaphila uma bebheka. Indaba yenyoka yethusi ifumaneka lapha kwiNumeri Numbers chapter 21, reading from verses 4 to 9. Hallelujah. Numbers 21, 4 to 9. Ukhona osifundelayo. Amen. Numeri 21 verse 4 to 9. Isihloko inyoka yethusi. Basuka entabeni yaseHori ngendlela yolwandle olubomvu ukuba bazungeze izwe laka-Edomi. Inhliziyo yabantu yaphela amandla ngenxa yendlela. 5. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose bathi, nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sifele ehlane na? Ngokuba akukho sinkwa, akukho manzi, umphefumulo wethu uyanengwa yilesi sinkwa esilulana. Verse 6. uJehova wathuma izinyoka ezinesihlungu phakathi kwabantu, zabaluma abantu. Abantu abaningi bakwa-Israyeli bafa. Abantu bafika kuMose bathi, sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi. uMose wabakhulekela abantu. uJehova wathi kuMose, zenzele inyoka enesihlungu uyibeke ensikeni. Kuyakuthi lowo nalowo olunywayo lapho eyibheka uyakusinda. Verse 9. uMose wenza inyoka yethusi, wayibeka ensikeni. Kwathi lapho inyoka imlumile umuntu, uma ebeyibheka inyoka yethusi wasinda. Amen. Asona speech. Baisraele ba tloga thabeng ya Hore ka tsela ye ya go khumetsaneng ya Akaba gore ba tle ba potologe naga ya Edomi. Eupša mo tseleng setšhaba sa fela pelo, mme ba ngongorela Modimo le Moshe ba re, ke ka lebaka lang gore ntšhitše Egepeta gore re tle re hwele mo lešokeng mo go sego dijo goba metsi, re tennwe ke dijo tše mpe tše. 6. Ke mo morena a rometše go dinoga tša mpholo gare ga setšhaba, gomme
ba longwa ba kwa 7 setšhaba sa tla go mošesare re dirile sebe ge re ngongorregela morena le wena bjale ra fela morena gore a tloše dinoate ka gona moše a gapelela setšhaba ke mo morena a boditšego moše gore a dire noga ya mpiri a e fege kotleng gore yo mongwe le yo mongwe yo a longwago a kgone go e lebelela mme a fodišwe 9 ka gona moše a dira noga ya mpiri a e fega kotleng yo a lomilego o be a lebelela noga yeo ya mpiri mme a fodišwe. Hallelujah. Baba wethu ongcwele izwi lakho leli. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu. Ngoba wena uNkulunkulu okhulumayo. Baba wethu onamandla wonke. Anginako mina ukukhuluma okwami. Kodwa I am yielding for you, Spirit of the living God. Ukuba Nkosi yamakhosi umhola ngaphambili. Ake bese uyakhuluma uNkulunkulu nebandla lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Lena indaba enamandla kakhulu bazalwane. Enencazelo enkulu ngokusindiswa. Ngokukholwa nangomusa kaNkulunkulu. Indaba uqobo lwayo abantwana bakwaIsrayele babekhathazekile endleleni. Riyatsiba bana baIsrayele bana baliliyetong batsamaya baya lefatsheng la tshepiso. Endleleni bathi bahamba sebaphumile eGibhite bahamba bakhathazeka endleleni ngenxa yobude bendlela. Bakhononda, they complained ngoNkulunkulu nangoMose. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wathumela izinyoka ezinobuthi. Abantu abaningi balunywa zinyoka. Abaningi bashona. Lapho abantu sebephenduka babona iphutha labo. Ukuthi sonile sikhulume kabi ngoNkulunkulu. Baile banyefula le dijo tse Modimo ane abafa tsona ba re di ba lapishitse. When God was taking care of them, abakhiphela bagcinazwa khona. Ngoba sometimes it's a tendency abantwana bakaNkulunkulu uma sisakhala sikhale uNkulunkulu uma esesiphendula sesikhohlwe ukuthi sibekwe uNkulunkulu kulezimo esikuzo mhlawumbe in the positions that we are in. Maybe Modimo go be nefawo ubile wa complain wa muna ibile wa mo blame o mara khale ke jantwe khale nna ke jantwe one. Hallelujah. They complained, and that complaint iyamthuthelisa uNkulunkulu wathumela izinyoka ezazipoisonous ukuthi zibalume. Lithi izwi lenkosi abaningi balunywa bafa. Uma sebebona ukuthi sonile baqala ukuphenduka baya kuMose bathi siyavuma isono sethu siyacela wena Mose ukuthi sicengele kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ogcwele ngothando waphendula. Hallelujah. Wathi I love Modimo. Hallelujah. Akakubalekisa izolo. Uma uya kuye ngokuphenduka okupheleleyo isandla zakhe esivulekile. It doesn't matter ukuthi wenzeni thina ngamehlo singakuhlulela sikuhlulela hona beno khawukekena motho wa go rekisha kwa go strateng atla atula gaufi le moruti or ka bona moruti a mohaka mo dumedisha ebe ke mpheka ngosilo ya ukuthi hey ingabuzo ngithathela kanti wena Modimo tlile go Modimo re jwalo rona ka matlo a rona sihlulela sibe stuck on the scene umuntu asenzile uNkulunkulu wethu akasiyena uNkulunkulu onjalo uNkulunkulu othi izandla zami zivulekile mina ngiuNkulunkulu ingakho uyakhuluma lo yana waya kuJesu wathi
ungaphindiwe, it doesn't matter, I will still forgive. Hallelujah. Hallelujah. Wathi kuye wathi thatha inyoka, yenza inyoka yethusi, a bronze snake. Hallelujah. Uyibeke ogodweni, uyiphakamise. Wonke umuntu olunyiwe uzothi makabheka lenyoka abeseke uyaphola la elunywe khona. Hallelujah. Kwenzeka njengoba kushiwo bazalwane. Bonke abayibhekayo bathi mabeyibheka baphila. Hallelujah. Akekho owaphila ngokuthi enze okuthile. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi bekhona amadokotela naseduzane ababengasho ukuthi noma sehlane ikhona ama-herbs esingawakha siwahlanganise ebese siyabeka lamuntu alunywe khona, kodwa kwakungadingakali muthi, kwakungadingakali the-resources yomuntu, kwakungadingakali lutho, kwakudingeka nje ukuthi abantu babheke kule nyoka yethusi emiswe nguMose ebeseke bayaphila. Hallelujah. Ngokubheka nje ubheke kuJesu. Ngizokhumbuza ukuthi le nyoka yethusi was representing uKristu, ukuthi solanga indodana yomuntu ilenge emthini obheka uJesu uyakuphila. Hallelujah. Inyoka imele isono lesijeziso. Hallelujah. Izinyoka zaziletha ukufa ngenxa yesono sokukhonona lokungalaleli. You see, complaining nokungalaleli ungumntana kaNkulunkulu wena kamihla wabalabala. Mara limoni hane njali kama pheli kamula. Limoni unaperijwa. Mara waitsi mme wa tshwaneng ntate o. Mara waitsi limoni mme o la ka tshego ha smile. Wena solo ya khononda. You are full of complaints. Be careful. Be careful not to anger uNkulunkulu endlini yakhe. Ithusi, the bronze. Inyoka yethusi ibonisa ukuthi isono sihlulelwe. Hallelujah. Hallelujah. Ukubheka inyoka kwakuyiphawu lokholwa lokuthembela kuNkulunkulu, hayi emandleni abo, kodwa imphawu lokuthi sethembe wena olenga emthini ukuphila kwethu kukuwe. Hallelujah. Ukuphakanyiswa kwenyoka kwakuyisifaniso sikaJesu. uJesu wathi kuJohana 3, reading from verses 14 to 15, athi njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo neNdodana yomuntu kumele iphakanyiswe ukuze wonke okholwayo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngizonke bezela ukuphila njengoba abantu bebalunywe zinyoka, sonke silunywe isono. Babheka inyoka yethusi, thina sibheka kuJesu, baphila, sithola ukuphila okuphakade. uJesu waphakanyiswa esiphambanweni, wathwala isono sethu ukuze sonke esibhekayo kuye siphile. Ukuphila akuveli emsebenzini yethu, kodwa kuvela ekukholweni. Ukubheka kuJesu kusho ukumethemba ngokupheleleyo. uJesu wathwala isono sethu esiphambanweni, waphakanyiswa ukuze thina siphile. Inyoka yethusi yayingeyona inkonzo eyokuthi ingakhonzwa, kodwa isibonakaliso sokulalela nokukholwa. Ngokufanayo asikhonzi isiphambano, kodwa sibheka kuJesu owaletha lobuso isiphambano
ukuthi ngaye safumana ukuphila, ngaye sahengwa, ngaye sabithelelwa izono. UNumeri 21 verse 18 uthi bonke abalunywayo uma beyibheka bayophila. Let me tell you, ukubheka ukukholwa, ukubheka ukwethemba, ukubheka ukwamukela umusa kaNkulunkulu. Verse 9 uthi kwathi lapho inyoka iluma umuntu ungambheka enyokeni yethusi umuntu waphila. Siyaphila ngokuphila uJesu, siyaphila ukhona uri unemishangazo wakho uJesu akuphilo uninteli beka nje wabheka uthi amahubo ngiyabhekisa amehlo ami kuYehova lapho usizo lwami luvela khona, usizo lwami luvela egameni na, luvela kuJehova, bheka kuJehova uyaphila. Romans 3 verse 23 ngokuba bonke bonile basilalwa inkazimulo kaNkulunkulu, for all have sinned and have fallen short of the glory of God. Isono bazalwane ukwahlukana noNkulunkulu. Uma wenza isono siyakuhlukanisa umuntu noNkulunkulu, uyafaka kamoya ubuhlungu empilweni ngokuphila impilo engenaNkulunkulu. Wanikeza erule umthetho wokusinda kwakubheka nje. Imagine real snake, angazi ukuthi kwakuma cobra noma kwakuma anaconda noma kwakuyinhlobo yenyoka, kodwa inyoka esasinobuthi, esasinepoison ethiwe kulumile ebese uyafa ufe same time, kodwa kwathiwa uma ikuluma do not fear, do not look at a snake. Ungabheki inyoka, bhekeleya enengisiwe phambi kwakho, bheka kuJesu ebese uyaphila immediately. Uma iqeda ukuluma, uma ikuluma ubheka ebese uyaphila instantly, because wakhuluma umnikazi wokuphila, wakhuluma uNkulunkulu, wakhuluma umnikazi wonke, wakhuluma uJehova aphatha ukuphila, wathi ukuphila kusendleleni yesandla sami. Mina nginguJehova, I will heal you. I am the healer. I am the healer. It doesn't matter the sickness. It doesn't matter what type of ruler or patayo. Whatever uJesu, whatever uJesu, waphatha ukuphila, waphatha ukuphila uJesu. isono kenga yethu khumbula washukaskazi basezulwini hayi ngoba ubekhafulela ngamathe hayi ngoba ubekokothelo ngeyipikiri hayi ngoba nakakhoda ngemuno bathwasa inkatho yameva ngoba bekanamandla ukuthi angayistopha yonke lenyakanyaka
uthatha isimemo sokuphila abazalwane. Abanye babukelwa phansi ngenxa yesono. Abanye balimele emiphefumulweni ngenxa yesono. Abanye bakhathazekile ngokomoya. Kodwa uNkulunkulu uthi namhla bheka kuJesu uphile. Bheka kuJesu. Bheka kuJesu. It doesn't matter what you are going through. Kodwa bheka kuJesu. Usamahla umathu. Ulimisha makho uJesu. For he is the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Kemonga kuphila. Isaiah 45:22. Bheka kimi nisindiswe. Ubaxa umphuluka. Ulapile. You are tired. Asho Jesu, monga kuphila. Mhlawumbe ukhohliwe, usindisiwe, wabheka abantu, wabheka umyeni wakho because wena usebenza yena. Let me tell you, bheka kuJesu. uJesu will take care of the needs that you are having. Maybe you've got problems ekhaya, mhlawumbe family yenu, mhlawumbe komberekong, banzima ukukhotha. Let me tell you, bheka kuJesu, uthule, uvale umlomo, usho njalo uthi yena thulani phambi kwami ngoba lempi akuyona eyenu. This is my battle. I will fight your battles. It doesn't matter ukuthi indaba enkanani, kodwa bheka kimi, bheka kimi. Mina ngizomnikeza ukuphila. Ihubo 34:5. Babheka kuye, bakhanya ubuso babo abusoze bachapha. Babheka kuye, bakhanya ubuso babo abusoze bachapha. You will not have shame when you look unto Jesus. Bheka kuJesu. Those who look at him are radiant. Their faces are never covered with shame. Covered ka shame because ushebile bathu. You bathu bakareni. You abantu bazothimba. Bazothini. Sometimes wizwa ngaphakathi. Let me tell you. Phume ebantwini. Phume ebantwini. Abantu bazokubambezela. Bhekisa amehlo akho kuJesu. Awazi ukuthi wenzakalani. Mhlawumbe you don't understand what is happening with you. The transformation when it's coming. I understand ukuthi wenzakalani. Sometimes you become embarrassed. Let me tell you, don't be ashamed. Enza noma yini eshiwo inkosi uthi uNkulunkulu, as long as kuwe, this is your temple. Enza ngendlela ofuna ngayo. I don't care ukuthi abantu bathini. I don't care when it comes to relationship yakho nikuthibo. I don't care ungakhuluma uzokhulume uzokhathale. Bheka kuJesu. Bheka kuJesu.
ukuthi kubheke ubuso bakho ngendlela ekhanya ngakho awubhekeki thathani indwangu efeyila ekhava ubuso bakhe uma ubheke kuye uyakhanya kukhanya kukaNkulunkulu ebusweni bakho ebeseke bayabuza bathi how long me kanti ugeze ngani yes lamalanga you are glowing lamalanga kanti ushintshe ikhrimini ayi abunento ngishintshile ngisageza ngomditholo abageza ngayo ngisafaka lophonza kodwa inkazimulo kaNkulunkulu uma seyifikile ifika iletha ukhanya ebeseke abantu babona ukhanya kukaNkulunkulu empilweni yakho. Bheka uJesu, bheka uJesu, bheka uJesu, bheka kuye, bakhanya ubuso babo asoze bajike. Believing and trusting in God. Life is transformed. There is hope. There is light. Their faces were not ashamed. There is no shame. There is no disgrace. There is no disappointment. Looking unto God brings life. Ukuphila kuvela empilweni kahle awuzothi phela kahle awuntomazana phela kahle mfowethu phela kahle bengisiza uphela kuJesu. Lapho sibheka kuJesu ophakanyisiwe sithola ukwelashwa ngokwemphefumulo, sithola insindiso uma sibheka kuJesu. Ukubheka kuJesu kushintsha isimo sethu, ukhathele isimo sakho awazi washintsha kanjani. Mhlawumbe uzamile, you've tried, maybe wareheka khumana mbereko mayema akaka change. Let me tell you, mhlawumbe na ulale ebusuku uri baby nkano khashaletswa ibukhwile uri letswai lona laba kuba baba mbare rishisa di herbs ya tseba go sithi ntwe khona le ntwentswenyana. Let me tell you, phela kuJesu, phela kuJesu kumahala awuhlito ya muntu unikela nje inhliziyo yakho kuye ubaba beseke ebusuku uma isimo ezibucayi zifika uNkulunkulu beseke uyakusukumela athi hayi ngalona ngakufela lona ngakuthena ngegazi uthi siyamazi umelusi siyamazi swinakhe naso siyabuzwa uma ikhuluma bheka kuJesu. Isimo sakho sizoshintsha. Ongadingeki mithi bazalwane, kodwa kudingeka ukubheka nje kuye. Ongadingeki imisebenzi, ongadingeka amandla abo, kudingeka nje ukubheka kuJesu ukuthi siyakwathi
ukumthokozela ukumbheka lokho ukuthi Father we trust you baba sethembele kuwe hallelujah bazalwane bami sometimes kudingeka ubheke nje kuJesu to overcome the battles that you are facing hallelujah wena urata ukitimela gore ntapedishe bheka kuJesu umthomisi nomphelelisi wokholwa kwempilo zethu lithizwi lakhe wembetha amandla njengengubo ubumnini bakhe wonke your resources sometimes do not work for you. Maybe you are sick taking medication with the hope that it will assist you. Let me tell you, fix your eyes on Jesus. Bheka kuye. Ngoba babheka kuye baphila. Ukubheka ukukholwa is to have faith. Hallelujah. Ukubheka ukuthembeka to say, Lord, I don't understand the process that I'm in. God, I fully trust you. Ngiyakwethemba. Ukubheka ukwamkela umusa ngombheka kuye ebese uyasho uthi ushilo ezwini lakho wathi goodness and mercy shall follow my life. I decree and declare uthi goodness and mercy will follow me. Lisho njalo izwi lakho. Hallelujah. Romans 6 verse 23. Umvuzo wesono ukufa. Yeke ukhononda. Yeke ukubalabala. Stop complaining. Stop complaining. Look unto Jesus. Hallelujah. Uphenduke. Ngoba the wages of sin is death. Bafa balunywa zinyoka ngenxa yokukhononda nocomplain. Leho nyefula tse umuntu mana badirela tsona. Bashona endleleni. Abalibonanga iKhanani. Isaiah 60 verse 1. Uthi vuka ukhanye ngoba ukukhanya kwakho sekufikile. Arise and shine, for the glory of the Lord is risen upon you. Vuka phaphama akusona isikhathi sokulala lesi. Look unto Jesus. Umila ngaphandle. The enemy is roaring like a lion. But uyabonga amathusi ngokubonga kwakhe. Ubonga njengayo ingonyama. Akayona ingonyama. Kodwa wethu uNkulunkulu, he is the Lion of Judah. Ukumathitha uNkulunkulu omanathi. Wathi I will never leave you. I will never forsake you. When troubles comes, umanekena emililweni ayisoze yanishisa. Mina nguNkulunkulu ongena nami ngaphakathi komlilo. Bheka kuJesu kunokuphila okuphakathi. Hallelujah. Sizokwenza umkhuleko. Umkhuleko wokuvala. Sithi Nkosi uJesu, siphakamisa amehlo ethu kuwe. Siyakholwa ukuthi waphakanyiswa ngenxa yethu. Siphe ukuphila. Sisuse ihlazo. Usigcwalise ngokukhanya kwakho. Ngizocela ibandla leNkosi ebeseke liyasukuma. Senze lo mthandazo. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe isithe sathi sihamba senza amaphutha sabheka sathembela kuma resources ethu ukuthi hayi ukariyano sesekile right wabona khona lo swipe khona lo order Uber Eats wabona dithodi sharp nyana wabona ukankokereke batla mbona nyana ke tla fele ke ya kariyano ke ayenda ke akayikai. Hallelujah. Hallelujah. Phela kuJesu. Asithandazeni bazalwane, sithandazeni. Usithule phambi kweNkosi.
kwethu ulimele isono udiniwe emphefumulweni wakho ufuna ukuqala kabusha noJesu woza ubheke kuye uphile. If there's anyone worrying ke batla go libisha matlhaka go Jesu ke batla go pholoshwa ke batla go mo amogela mhlawumbe uke wasindiswa wahamba wakhutshwa wawetheleni woza kuJesu woza kuJesu mangabe ukhona othi uNkulunkulu ngihambile ngahamba nawe kodwa ngakathemba endleleni ngalahleka endleleni. I want to fix my relationship with you. Ngifuna ukubheka kuwe woza ngaphambili sizothandaza nawe uma ukhona. Uma ingekho ngiyohlala phansi. Hallelujah. Come to Jesus. Come to Jesus. Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu ophilayo napa abantwana bakho besebe ngaphambili. Father, I pray in the name of Jesus Christ uNkulunkulu wethu bese kuwe Nkosi yethu yaphakade babheka kuwe uNkulunkulu onamandla. I pray mighty God in the name of Jesus ngibalethe sakhe sakho somosa uNkulunkulu onamandla wonke that refine impilo zabo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, they want to fix their relationship with you, oh God, in the name of Jesus Christ. Lithi izwi lakho babheka kuwe Baba wethu onamandla bakhanya ubuso babo abusoze bachapha. uNkulunkulu wethu ngiyathandaza egameni lika Jesu waseNazaretha ophilayo. I commit their lives unto you, oh God, in the name of Jesus Christ. Baba nikeza impilo zabo kuwe namhla ngegama lika Jesu waseNazaretha ophilayo ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla sibanikeze esandleni sakho ukuthi take charge uNkulunkulu empilweni zabo. Take charge kweyedwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Konke okubade disendleleni siyahlaba siyahlekisa ngegama lika Jesu waseNazaretha ophilayo. Baba wethu onamandla lithi lakho kuwe omupha amandla kuloyo oyethileyo. I pray that renew their strength in the mighty name of Jesus Christ. Bakijime, bagakhathali, bakijime and fly like an eagle in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We give you praise in Jesus' mighty name.